Eh wena wena wayokhathi ngithi wenzelani lento le ukuthi uzothatha ikhanda lami uzofaka uzolifaka la kulomzimba wakho oyisinqamu. Uyenzelani lento mayokhathi? Ngiyayibuzela nje ndoda. Ngiyayibuzela ndoda. Mhlawumbe ngangitshela mina ukuthi ngangitshela uyadlala mina lapho kwa 3 second. Kanti ngempela wena mfana ugaxele yonke into, ngakho yonke into wena udlaliswa wena. Awudlalisi, uma udlalisa izinto uyithatha serious. Uqale wadlaliswa ngokuba inkosi yomaskandi, usuthi uyiyo ngempela. Uyadlaliswa la ekuthiwa hayi ungasithatha isimungameli sababhinca silahlile. Usubona uyiyo ngempela manje. Thatha ikhanda lakho ulithi ji emzimbeni wakho lo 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 ngangohafu wesinkwa. Uyenzelani lento leyo? Uyenzelani leyo nto leyo mayokhathi? Yabo, mina ngibona lezi dakwa sangakini imzimkhulu wawuyishaya lapha elokuyaneni uyishaya. Mina ngizokufaka unyawo uyobhajwa lapha emapaleni nje ku-cross bra. Ngiyakutshela ukushaya mina, ukushaya nje, ukushaya nje. Ngicabanga late mina ukuthi bengafanele ngishaye.